Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosi Nophilile, and welcome back to yet another video. Thank you very much ukuthi ungene, ngiyabonga kakhulu. So kule video ngizothanda ukukhulumeke ngendodana kaBaba Ringo Madlingozi, uPhila Madlingozi. Okay, I follow uPhila Madlingozi kakhulu kuma social media platforms. Sengiyabona la aclashana khona no Dominic. If you know uDominic the TikToker, okay, uDominic bafowethu, I'm sure siyamazi mina kwaba enenkinga nabogogo Sikhotheni intoni. So I think ngike ngabona a video on TikTok where uDominic angazi uPhila Madlingozi kukhona mhlambe angakuthandi ngoDominic angazi bafowethu. So kuyamazi uDominic, she's very vocal. Uzosho noma ngabe yini futhi ungam-attacker or ube bathina bayazi ukuba homophobic. We know Dominic, she is a transgender, okay, something like that, something to do with the alphabet into, right? So now uPhila Madlingozi, I think mhlawumbe khona into angayithandi ngoDominic, angazi banokuthi bangathi bayaclasha. So ngizoqala la estoryini esikhuluma ngoPhila Madlingozi ukuthi kuthiwa ngathi uyahoxa ke kulingiseni. Ngibona kakhulu ka TikTok uPhila, umculo weAfropop ngoPhila Madlingozi sethathe ke isinqumo sokuthi sokuhosha ke sokuhoxa imfe sokuhosha imfe ekulingiseni. uPhila ko indodana kaRingo Madlingozi ukhiphe ke statement lapha abeyazisa khona abalandeli bakhe abangane nezihlobo ukuthi usethi khumo kulomkhakha ke ngoba efuna ukugxila emculweni. We also know ukuthi uyi-musician, uyi-actor, yeah, something like that. So emva ke kweminyaka ngiyibambile emidlalweni ye-television, ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuvula ke elinye ikhasi emsebenzini wami. Umsebenzi wokulingisa ugcwele okuhle nokubi. Mina ke nginenhlanhla yokubusiswa ngezindawo angaqulanga. Umsebenzi wami kuphela kodwa nempilo yami uqobo izindaba esizixoxe ndawonye, ukuhleka neziyembese esizikhalile, into ebengingakaze ngayicabanga. uPhila ke loyo bafowethu. So uqoqa izindaba ngizoqhubeka nakho kodwa manje ngesiqi nangezinhlamvu zomculo ngakwenza lokho ngokubheka kumculo wami ezinkundleni zokuxhumana. Leli ke iciko lihoqa nje bese lilingise emidlalweni eminingi ye-television okubala kuyo iGqeberha, The Empire, Intersections, Isikizi, Mutual Friends, Rhythm City, Single Girls ne-The Queen, right? So ngo-2018 uPhila ke wahlabana ke ngomklomelo we-Golden Horn kuma-South African Film and Television Awards, ama-SAFTAs, emunxeni ke we-Best Achievement in Original Music Score in a TV Drama ngeqhaza ke albumbe kwiSikizi. Muva nje ebebambe iqhaza ohlelweni leShowmax olandela impilo yabantwana babazali abadumile kodwa ke abezenzela okwabo, iBorn into Fame. Okay, he's also part of that Born into Fame reality show, okuyishow yezingane ezikhuliswa ngama-celebrities like Born into Fame, right? Kunengane DJ Tira, kunengane zika Arthur Mafokate, khona ingane kabani, ukhona omunye usise ngimazi kakhulu ka TV, kunendodakazi yakhe lapha ntontoni, you know what I mean. So kwaze kwathiwa ke bekumele kube khona ingane Sonia Mbele. I always want to say Sonia Sidibe, ngiyakhohlwa Sonia Mbele, lo mfana ke ohluphile kakhulu le ke hlama court case ngamantombazana. So uPhila ke bafowethu beshare ke ukuthi uyahoxa ke ekulingiseni azoconcentrate emculweni wakhe. Okay, that is part 1 yakaPhila Madlingozi ebemfuthi sikhulume ngayo. Bese siba no part 2 la ahlale eclasha khona no Dominic. Like angazi ukuthi kanti yini exabanisa uDominic noPhila Madlingozi. Ka Facebook uyaposta kuDominic kakhulu ngodaba lwakhe noPhila Madlingozi. Lana ngibone epostile muva nje like I think it's 15 hours ago. Ubethi Lord knows I'm tired of that former celebrity ekhuluma ke ngoPhila Madlingozi. Wabhala ke ngaphansi wathi Phila wants to know where my womb is and when will I be getting pregnant. Siyazi, like I said, Dominic is a transgender bafowethu. We part of the alphabet gang, right? The LGBTQ nton. I can't even pronounce. I used to hear abantu bepronounce beshesha bethi LGBTQAI plus whatever, but ngiyazama ngithi because girl, she's a transgender woman now.
uthi yena uphila wants to know where my womb is and when will I be getting pregnant. Angithi kusho ukuthi mhlawumbe uphila usuke kusho ngendlela yokuthi ngoba uyazi ukuthi indoda ezenza mfazi mhlawumbe into ikanjalo nje bafethu. Mina I'm not homophobic as a belief, I'm just reporting the story. Wathi yena I have a first raw seed to this man bullying me. Njengoba bengishilo ukuthi akuyona into yokuqala le ekaphila noDominic, I think I've seen it before. And then wasebhala futhi ngaphansi wathi his transphobia, homophobia, fatphobia and misogyny all okay display, right? nguDominic lo ekhuluma ngophila Madlingozi. Wabuye waposta futhi lana 13 hours ago, lapha beku 15 hours ago. Lana wathi, hi Phila Harmony Madlingozi, tell your father to get bail money ready, you are going to jail, enjoy. Kunama comments nje sizobuya siye kuma comments bafethu beposta abantu becomment. Wabuye wabhala 1 hour ago, njengoba ngirecorda mina kusekuseni, 1 hour ago uDominic uthe hi ANC KZN Josia Gumede region, your member are, oh, this is not about Phila Madlingozi, let me see, but bekhuluma ukuthi ke waba RD last year and continues to harass me. Okay, this is not about uPhila, ngifuna ke lokho kubheke kuPhila Madlingozi. Ubuye wabhala lana wathi nizongithuka niyoze niyeke, tell him to answer his phone, you think you can be homophobic and threaten my life, ube ungubani wena. Wasebhala ke wase-share that case number and ntoni ukuthi ye wayovula case, I think wavulela uPhila Madlingozi. This is uDominic. Let me scroll again ngehle ngiye phansi. Ushuthi lapha be share icase ayivulela uPhila. Hi angazi bafowethu lana obethi I'm so sick and tired of this account pretending to be me. Okay, khona account ebe pretend kuba uye. I want his story noPhila Madlingozi as I've forever seen it be trenda nje angazi ngale ndaba yebullying. Angazi bafethu ukuthi yini into esuke yenza ukuthi uPhila angahlangani noDominic. Let me go lapha na ashare khona icase ukuthi usevulile icase evulele uPhila. Konote, you might seem to be only fighting your own fight, Dominic, but honestly you also fighting izimpi zethu. We're dying in since sometimes we feel like we don't belong kulomhlaba. SGNA, love and light to you. Omunye wathi, they are just haters, Dominic, you are a queen and you rank them completely. It is if it's a man, he should mind his own and then let you be the person you shine the most being. Yes, sometimes abantu mabebhala ama comments wabo, you guys the English there so kungathi mina yimi ngakwazi ukufunda. Ukhona uthi well done, this is the first step towards healing and finding justice. Omunye wathi pay kwabo Dominic up until they mind their own business. What is zakhala I told him ukuthi uzozisola kukhulunywa ngoPhila Madlingozi. Ulona wathi love what Dominic is doing. She's not fighting for herself but for others who doesn't have confidence. Okay, asiye futhi kule post abayipostile lana ethi hi Phila Harmony Madlingozi ntoni. I wanna see if uPhila uyabonakala kulawo ma comments. Ukhona uthi hey awubophani go bagcine beyitholile godi igwebo zabo noma subopha bangaki nje kuleli viki. Okay, uPhila was wrong for bullying uDominic, kodwa nawe Dominic you are such a bully. Ufike kwipost ufike upost something ngamadoda mase iziphendulela ugijimela emaphoyiseni, nawe awuke uyeke ukuthuka abantu ukuze uzothola ipeace. Ukhuluma kabi ngabafana nabo mase bekhuluma kabi ngawe sekuyibully leyo. Hayi cha ngeke mbhemu, nawe shintsha, ukhona ongavumela noDominic. Then uthi ikuphi le police station uquqa ubuyelela kuyo Dominic, so uyi regular victim yakhona ngeke. Hayi angazi usebopha bangaki bafethu, I do not know. Omunye wathi Phila Harmony Madlingozi bathi uyafahlaka kungase kudala ntwana. Mina I still wanna know why Dominic triggers you so much. Sifuna ukwazi with Mzekezeke's voice cause kuke kwathiwa angazi wena nini njani. Let me too, just like I said nami ukuthi ngeke ngazi ukuthi uPhila Madlingozi no Dominic I saw angizwanga lapha ka TikTok. Omunye wathi the fact that is him, please go ahead, that boy is such a sad pathetic toxic individual. Omunye wathi awuthandi nje ukubophana uyacika, ngiyacabanga sebekhale
sebekhale uwe base police station. So ngama comments lawa as uDominic ethi ufuna ukubopha uPhila Madlingozi ngoba embullisha ngoba uhomophobic. So uma ngithola ke ama comments kaPhila Madlingozi lapha on TikTok ukuthi ubetheni kuDominic ngizonameka just on my screen ngoba ivideo ngasibende kakhulu bafowethu. Kunento nje ngoPhila noDominic angazi. Omunye wathi Phila akuphume ku closet and declare his love for you Dominic Zaka. So yeah, omunye wathi he's so obsessed with you bestie, he's just annoying, he's acting like a little boy in primary school that is in love before in denial. Ah man, come on Phila, stop it, you are boring and trying to stay relevant. Boring. Hayi asazi bafethu uPhila naye kube nje ayekane noDominic. That's if is him bafethu angazi. uDominic is complaining ngoPhila Madlingozi athi wena you are going to jail ngoba uthi uhomophobic against yena ke. Hey asazi kuningana lapha ngoPhila noDominic. Ungasho uvola kwa comment section, ulike video, subscribe, share bese siyabona nakwelandelayo. Bye.